Ngihambile ngaya kudokotela wangitshela ukuthi mangabe ngibiyeka angeke ngisaphila isikhathi eside. Hayibo. Uphuza utshwala? Uqale nini lokho? Uqala nini kusuka nini? Ngiqale Ungangihlanyiswa ngane, ungangihlanyiswa ngane. Ngathi wazi ukuthi ubaba wakho usebenza kanzima kanje, mina ngisebenzi, nginesikhundla esontweni, wena uyaphuza. Hayi ngeke mntanami, ngeke awungitshele okunye, hayi lokho ngitshela kona. Sanibingelela nonke babukele emakhaya kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Ngifuna ukuthi nje emakhaya nonke Merry Christmas in advance. I hope nonke nihleli ney'hlobo zenu, I hope nijabulile. Ngiyazi ukuthi-ke nakhona nabangasekho kodwa njena kwi-essence yokuthi nje wayekhona nokuthi wayengathandana asikwenzeni. Uma ukuthi kwawukhona umama usahamba wayethanda ikhekhe, thenga lelo khekhe. Ama-choice assorted kodwa-ke asiyehle leyo nqola ngiyadlala. Yo, today isiqephu sethu seyimfihlo sivashela odadewethu. Ngathi-ke na eyakhe i-confession izophambana nje ne-festive season bakithi. Ngoba nje thina sikwi-mood yokujiva, yena uzothi nje hayi mama kunodaba ekufanele ngitshele lona. Unjani? Ngiyaphila njani sisi wami? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi? Ngiyanibingelela ekhaya nonke, ngiqhamuka eNanda. Qhamuka eNanda. Yebo. Ubekwa yini lesihlalo ameni sekukhisimusi noma uthi awuhambi nayo imfihlo uye kunyuye? Ngibekwa ukuthi angifuni ukungena enyakeni omusha nginey'mfihlo. Awufuni ukungena enyakeni omusha ney'mfihlo? Angifuni. Ha, uzoklina. Ngizoyiklina ngaphakathi lami. Okay, imfihlo iqala kuphi? Ekuzaleni kwami ngazalwa nginejondisi. Kwahamba isikhathi, then ngathi mase sengisekholeji ngaxabana nabangani ababethanda utshwala. Bangingaphuzi noma ngayibuphi utshwala, bengihlezi ngiphuza ugologo mostly. Okay. So ugologo shuthi uma ufika ngaphakathi ungilimaza isibindi sami. Okay. Ngikuzwile uthi-ke na ubale indaba kajondisi. Do you think uthi-ke na iyona like ukhuluma nangotshwala? Ngicabanga ukuthi iyona ebe i-effect ukubona ukuthi ngingakwazi ukuthi ngiphile ngaphandle kotshwala ngoba ngihambile ey'nsukwini ngiya kadokotela ngoba isikhathi esiningi bese ngihlezi ngiqhaqhazela uma ngabe ngingaphuzanga, bengingakwazi ukuphila nje ngingaphuzanga. So ngathatha i-decision yokuthi angihambe ngiya kadokotela-ke. So udokotela-ke wangitshela ukuthi angeke ngisakwazi ukuhlala ngingaphuzile. Uma ngingabiyeka utshwala ngizoshona. Okay, let's go back to waqala nini ukuphuza? Ngiqale ukuphuza e-college ngiqale on 2017. 2017? Yes. So already we're in 2024. Yeah. So lesi sikhathana esincane nje ubuphuza kanjani ngani lokho? Buphuziswa kwamanzi, amanzi awasaphuzwa kulesi sikhathi esincane nje. Mangophuza ugologo bengingawudeshi, bengophuza uzwa ngofaka ama-ice. Bengingazwani nodeshiwe and bengithanda lo buva bathi whiskey. Yeah, bengawuphuzi nomhlophe. Okay, mhlambe singaxolela ukuthi yena buphuza mhlambe from Friday on Saturdays. Bengiphuza. Wena uphuza nini? Ama-Friday, njalo nje ama-Friday, Saturday and Sunday. Sometimes ngize ngilove esikoleni ngiphuzile nje. Maybe ngingayiviki lonke ngibhizi nje notshwala ngoba phela abangani bami babethanda ubumnandi. So nami ngagcina sengibuthanda ubumnandi. I-confession yakho namhlanje uzoyisho kumama? Yes, ngizotshela umama ukuthi. So umama uyazi ukuthi wena uyaphuza? Ekhaya bazi ukuthi ngiyaphuza, bangazi ngu-good girl nje. So udokotela mayiqhama ne-story ethi-ke sekufanele uphile ngabo utshwala. I'm sure wajabula mhla uzwa lokho. Yeah, ngajabula phela leso sikhashana esincane but mangase ngithula ngibheka akukho right ukuphila ngotshwala impilo yakho yonke. So mayethi-ke na ungabusabiyeka uchaza ukuthini, like ngicela uku-understanda akhathi nihleli lapha ni-consult ukuthi wayithini. Uma ngabe ethi ngingabusayeka uchaza ukuthi ngosuku ngingashaya iglasi ye-whiskey, not ukuthi ngiphuzele ukudakwa. Akumele ngiphuzele ukudakwa, ngingathatha nje iglasi awu-2 noma eyi-1 eye-whiskey. And then uma ungaphuzanga, what's going to happen? Uma ngingaphuzanga ila ngiqhaqhazela khona angikwazi ngisho ukubamba iglasi, angikwazi ngisho ukubamba ivasi yokugeza. Okay, so let's say irandi li-low, i-whiskey is expensive. Irandi li-low, uzoyithathaphi leyo mali, or let's say akwazi ukuthola ugologo, what's going to happen to you? I think la sekuyomele khona ngixhumane nabantu engazana nabo ukuthi banginikele into engiyidingayo. But udokotela-ke let's say awuxhumanike nabantu abanginikayo-ke, udokotela uthe kuzokwenzakalani uma ukuthi awutholi? Ngizophila nje isikhashana esincane.
So uzophila isikhashana Yes, esincane. ngizophila isikhashana esincane, ngilokhu ngidleka ngaphakathi. And uma wakho akazi ukuthi uyaphuza. Akazi. Wena ufila kanjani ukuthola lezi ndaba? Ngibe buhlungu ngoba bengingayitshela ukuthi into esengaphila ngayo isikhathi eside ngoba phela kwesinye isikhathi sinokwenza izinto siyingane singayazi imiphumela yazo. And mina ngangithi siyayidlalela masenza izinto ngangazi kanti ukuthi kuzongiholela ekutheni ngiphile ngako kanje. Okay, so do you have umuntu othandana naye? Njengamanje? Uyafisa ukuba nezingane in future? No, angidingi ingane, nginayo nje eyodwa kodwa ezinye cha ngiyabonga. Okay-ke, kodwa-ke uma ubuza odokotela uthe uzokwazi ukuthola ingane, impilo yakho izoba normal? Yeah, izoba normal impilo ngaphandle yami. kokuthi fanele uphuze ugoloko? Yes. And then uma ugula uphethwe umkhuhlane uphuza ama-meds, phela ama-meds awahlanganiswa nogoloko, uzokwenza njani? Angibona nje ngoba ngila ingoba nami ngididekile nokuthi kumele ngenze njani, ngibuhlungu nje ngaphakathi kumina ukuthi ngoba ngizoshintsha nje engabe wami umzali uzongibuka kanjani. Ukhule ekhayeni elinjani? Ngikhule elikhayeni i-decent abangazwani nehleni kuthiwa yini ngesiZulu ihlongandlebe. Yes, kushiwo njalo. Uma wakho umuntu onjani? Uma umuntu ohamba inkonzo unanesikhundla ngisho enkonzweni. Mina enkonzweni yakhe bengicula ikhwaya. Ubucula ikhwaya? Yeah. So bekwenzeka nje uyocula ikhwaya ubunswantshu? Yes. Uyavuma? Bengithi mangibuyile nje ngibuye lento yami encanyana nje suitcase-ini. Yeah, bangenkonzweni ngithi nje qhabu. Ubazoshona khona? Yeah, bese ngishona khona and bengiba nomfuso. So kahle kahle ubuphuzela umfutho? Yeah, bengiphuzela wona ukuqeda amahloni ngomuntu onamahloni ke vele kodwa phela ugoloko bungisiza ke ukuthi aphele lo mahloni ukuthi abazali bami bajabule yabo mangicula lapha phambili kanti bona bazi ukuthi ngenziwa yini. Yes, abazi. And then your child, ingane yakhe engakanani? Ingane yami he's 8 years. Umfana? Yeah. So ukube nawo nje ama-talks naye about utshwala? Yeah, sinokuhlala nje ngimbonise kancane ukuthi phela uyingane encane kumele ubelusha izinto kancane uyabo. Yeah. But-ke na wena-ke umzali today angase akunikeze the same call athi mama udokotela uthi-ke nama ngingayeki utshwala ngizoshona, ungathini, ungafila kanjani? Because-ke na right now sofonela uma wakho simtshela the same news. Okay. If wena buseyicathweni zama wakho right now uthola leyo call ungafila kanjani? Yeah, mina ngiyangibelieve ekuthenini umuntu mase econfessile asikidonisa ukuthi umshawuthe noma wenzeni kodwa kumele uhlale naye phansi umkhombisa ama direction. Yes, abazali kwesinye isikhathi banokuyitshela ukuthi basikhulisa ngendlela eright nomani kodwa suwe mhlambe kukhona okushodayo lapho nalapho. So mina owami umntwana mangabe engangifonela engitshela lokho ngingahlala phansi naye noma kuthiwa ukuphi ngingagibela ngekuyena ngifike ngihlale phansi naye sikhulume ngimbonise ukuthi impilo ikanjani uma ukuthi kumele kube khona ama classes akumele awahambe ngingamfunela nje ngingamsiza. Yeah, athi noma kuthiwa uyathula kodwa ngibe ngazi ukuthi kukhona engikuzamile. Is it possible ukuthi lezi zinto uyishiso ukuthi-ke nawe usengcupheni yokuthi ugoduke even before Christmas? Yeah, ngasho kanjalo. Uma uye emcimbini or ephathini ngizama ukubona ukuthi-ke na nosekhaya uyayibuza ukuthi-ke na kanti usephuza okungakanani ukuze afike kuleli zinga. Uma usemcimbini noma esephathini uphuza into engakanani? Yabo nje mangisemcimbini isikhathi esiningi ngeke ngithi nje ngimenye emcimbini wabangani. Ngihlezi nginesimehlana sami sibiza ngesimehlana ngisifake nje ejakethini. Uma ngabe buthenga utshwala bayazi kumele bangithengele amabhodlela ama-2 amakhulu ekuthiwa i-first watch noma i-3 ship ngiyiphuzele wona-ke awu-2 awami bayakwazi lokho. Amabhodlela angakanani lawo? Amabhodlela lamakhulu. Amabhodlela lamakhulu? Yes, lawo 3 ship amabhodlela la. So 750 I think? Yes. Awu-2? Yes, phela ngithi the time sisebenza ngiyaphithizela ngidinga something izonginika awu-2? Leli linye lizophela ngisaphithizela elinye sengizoliphuza mangabe sesihleli nje sekusketch up ntamba masikhambe wonke umuntu. Leli linye lemini yonke leli linye la ntambama ubusuku bonke ngiyachama ngiphuzile ngidinga ukulala. Awu blackout yini? Uba wide awake? Ngiba right nje entweni ke nongayideshile?
Ngathoni bedesha kangaka wena udeshi and still uyama ngenyawo zakho zowu-2. Ngiyama shame afuqamba amanga ngiyama. Okay, on a normal week uphuza into engakanani? Yabona nje ngishaya ama-glass noma amabili. Ngithi ukurelax. Mawutha ama-glass, please tell me ukuthi kena I don't even know Yabo ama-tots. nje le engaka ngiyadesha nje kufike mhlambe la ngiphinde futhi yabo nantambama futhi ngiphinde ngishaya u2 kwesinye isikhathi ngiyaphaphameka ebusuku ngiyithole sengidesha. Uyithole usudesha? Yes. So sleepwalker into dashing. Iwayini mhlambe waka-opta ke for lona at least. Ngaye ngalizama ngilithandi. Awuthandi? Ngilithandanga mangizama ngiphuza i-dry mostly but ngabona ukuthi liyangihlula ngibe ngiphalaza ke lona deli ngeze ukuthi ngigcine ngilokho nje. Yeah. Okay, tell me ke ukhona yini ekhaya one history yokuphuza njengawe? Angazi yabo ngoba ngizoconfessa ke I was hoping ukuthi umama mhlawumbe uzosho ukuthi usibani wasibani sengiya understand ukuthi iqhamuka lento mhlambe ngoba yimgedo ophuzayo ebaleni. Uwe wedwa unaba ngisho baba siblings? mangaphuzi ngisho ingane zasekhaya aphuzi yimgedo kushuthi nje lento isuka le kude. Kodwa ngisho ukuthi lo phela kuzongeza ukuthi ngigezeke inhliziyo cha. Hayi nizolo babukela emakhaya uthi ngiyenzeka ukuthi le isuka le kude kodwa simthinta umama simazise ngalolu daba ngoba ngathi ithanda ukuba nzima kakhulu. Hello? Sabona mama unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisa la ka Black Life TV kuhlelo luthi sikhipha imfihlo singawazi ukukhuluma? Yebo ngingazama ukwazi ukukhuluma. Okay. La e-studio ngihle nondodakazi wakho othe kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ngisacela umlaleli. Okay. Hello? Yes. Yebo ma unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ngize la ngizoconfess ngizokutshela ukuthi nginenkinga yokuthi ngiphuza utshwala kakhulu so ngihambile ngaya kudokotela wangitshela ukuthi mangabe ngibiyeka angeke ngisaphila isikhathi eside. Hayibo. Uphuza utshwala? Uqale nini lokho? Uqala nini kusuka nini? Ngiqale Ungangishanyiswa ngani ungangihlanyiswa ngani? Ngathi wazi ukuthi ubaba wakho usebenza kanzima kanje mina ngisebenzi nginesikhundla esontweni wena uyaphuza. Hayi ngeke mntanami ngeke ungitshela okunye hayi lokho ngitshela kona. Mama ngiqinisile. Mina bengifuna ukubuza ukuthi mhlambe ke lento enginayo le akekho mhlawumbe kwaba nayo ekhaya ke. Hayi akekho mndenini wami nowababa wakho akukho lapho akekho nje akekho mntanami. Akekho nje umuntu ophuzayo akukho noyedwa. Wena ukuthatha ukufundiswa uba uphuza utshwala. Ngokuye tertiary nje ngokufunda nje sobona ukuthi uphuza utshwala wena. Wangangela la ufuna ungahlekisela ngesikhundla esontweni nomendo. Uyamazi ubaba wakho uhlanya kanjani? Ngiyakuzwa. Ungangenzi njalo ngane yami ungangenzi njalo. Yazi uzongimisela ngenhliziyo ku-December. Ufuna senze njani? Ufuna wakho asiqoshe. Ngiyaxolisa. Sizohlalaphi? Uyayicabanga lento oyikhulumayo? Uyazi ungicabangela esontweni bazothina umfundisi uyasixhasa la ekhaya. Wena ukwazi ukuthi uphuze utshwala ngenze njani? Nyuke ne-BP manje ngenxa yakho. Angithi ngithembe wena ukuthi uzofundisa lezi ezinye iy'ngane. Angithi ngithembe wena uyazi ukuthi wena omdala ekhaya kodwa wena ophuzayo. Ngiyaxolisa. Hayi angiyazi mina le ndaba. Angazi. Ayikho indlela mhlawumbe ongasizakala ngayo sikuse-rehab. Angazi mama singazama nakanjalo. Noma esontweni sikukhulekele sikuthandazele ngikunike abazalwane ke ngibiza abazalwane bangibonise omama abanye. Hayi wome behleba ngami behambe bephuza amatiye ngegama lami. Bazohleba ngawe kanjani? Angithi abangani bakho uphuza nabo esikoleni bayabuya babatshela abazali babo. Kodwa bona bahlebi njengami. Noma ngibiza umndeni wasekhaya kithi noma wakababa wakho sikhulume nawe. Ngoba ngiyazi ubaba wakho ngizokhuluma ngiyithini. Kanti ngcono uma ngikhuluma nawe noma nomfundisi noma umfundisi. Uyazi ukuthi ngizosiphama esontweni ngiphathe imali. Ngiyoxhasa uma kuthiwa ngiyashoda bayakwazi ukungixhasa.
kodwa lento yenzayo isinzima lento yenzayo angazi uqeda amandla yazi. Ngiyaxolisa. Hayi angisazi mina mntanami angazi ngempela angazi. Manje uma ubuye kutshwala kuzoba njani yini ezokwenzeka uma uye kutshwala? Ngizophila Uphile isikhashana. ngama-juice uphile ngama-drink. Ngizophila isikhashana esincane bese ngiyahamba emhlabeni. Kodwa uNkulunkulu. Hawu nje. Yazi ngiwelwa ushukela-ke manje angisazi. Yazi uzongimisela nenhliziyo. Kodwa wena oyithemba lami emndenini manje. Ngizohlekwa abantu, ngihlekwa abazalwane, ngihlekwa umndeni. Njengokusho ukuthi omakhelwane bazohlekisa ngami. Kodwa nje nale khona ngiyithola angazi ngibhekile nabantu babuka mina manje. Phela ngithi ungabatsheli-ke abantu. Ayi ngeke ngikwazi mntanami ukuyivuma leyo, ngeke ngikwazi. Ukuthi uqhubeke notshwala, kuba kuthiwa uzoshona. Hayi ngicabanga ukuthi ngcono ukuthi sikhulekele ngeke mntanami. Ngazama ezinye indlela. Hayi ukuthi uqhubeke notshwala. All right, mama. Hayi ma. Yebo. Ngiyaxolisa ukuthi uzwe lezi ndaba lezi zibuhlungu. Kodwa nje besingeke mhlawumbe okunye nje engingamsiza ngakho nina-ke lapho njengoba ningifonela. I know sizomzama vele with i-counselling ne-rehab kodwa since uthe i-report kadokotela la yashilo obviously kuzomele kukhulunywe nodokotela kabanzi ukuthi kutholakala ukuthi yikhona yini ezinye indlela. Awu ngiyacela ngani yami ningisize bathi kube khona indlela azosizakala ngayo ngekulunge enkonzweni nasekhaya ubaba ngamqala ngalapha ekhaya. Mase kuthiwa ngiyamchazela ngitshela ngalolu daba olunzima kangaka ngoba phela simaze ingane e-right ngoba ebuye ekhaya akakhombisi ukuthi uyaphila. So kodwa-ke ekuyifemeli akekho umuntu one-history ye-alcohol abuse? Akekho umuntu okubuzayo kufemeli akekho. Akekho omntshontshayo-ke? Ugogo wakhe wayekhuzela izizulu nje esayidini lasekhaya kithi uma wangidala. Kodwa nje naye wayengaphile ngendlela achaza ngayo yena ukuthi sengaze sibe ukuthi usephila ngabo. Yeah. Undodakazi wakho yena ukwazi umsola ukuthi-ke nangathi nje uyabuthinta? Ubengakhombisi nje futhi ubevele afike emuhle mebuye esikoleni e-right engakhombisi. Uyakwazi ukuyifihla. I know, qinisile. Hayi siyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yethu. Hayi sizozama. Siyabonga. Uzizwa kanjani ngoba usuyishila indaba? Angazi ukuthi ngizizwa kanjani nanokuthi ngizobabheka kanjani mangabe ngifika ekhaya. Yeah. But ngixoxa ukuthi usuthola i-chance yokuthi ukhulume naye umama awusayichaza. Usuvesa nophelelwa amandla. Naye usevele nje wanyisa umoya amesezothi uzobeka nani basesontweni. But wena ubulindeleni? Bengilindele phela mhlawumbe ukuthi uzothi sizoxoxa kube yimi naye nobaba kuphela. Indaba engaka? Uzofaka umama mfundisi. But uyacabanga ukuthi-ke na uthe udokotela mawukuthi awusabutholi utshwala uzoshona. Which means ukuthi-ke na let's say awubutholi ushone ngempela. Uzoyichaza thini le ndaba? Uzothi-ke na wayengitshelile ngangatshela muntu? No phela at least atshela ubaba-ke nomndeni wami. Sangaze awusho enkonzweni ngiyoba inhlekisa. Bazokuthandazela. Yabazahle mama besonto. Hayi ngeke musukulaba mase bazokuthandazela as much as bezobehamba bayohleba babuye futhi bazokuthandazela. Bazothi bayothandaza uLwesinani bayothandaza ngegama lami. Ngeke ngikwazi. So kosekhaya right now obhizi notshwala. Ungathini kuyena? Ngamtshela nje ukuthi utshwala ngeke ngize ngisho utshwala itembe vele isikhathi samanje abantu abaningi sebeyaphuza. Kodwa ku-right ukuthi uphuze uzinakekele futhi uzibheke. Uma uphuza futhi ungaphuzi kakhulu, uphuze ube nelimit yokuphuza wazi ukuthi mina mangiphuza kanje ngima esikhathini esingaka. Uma uphuza futhi ubosipha nesikhathi sokulala. Ulale nje urelax. So wena bungalali? Mina bengingalali mangabe ngiphuza ngoba ngisho ukuthi mangiphuza ngathi ngaze kuse ngakusasa. Yabo lo. Khona umbuzo enginawo la engilokho ngiyibuza wona.
Ngoba kade uphuza kangaka amabhodlela awu-2. Ikhona yini mhlawumbe into ade kuhlukumeza emoyeni? Bengiphuza nje for fun. Bengiyiphuzela for fun. Kodwa-ke bekuthi uma kwenzeke ngigilwe umjolo wami-ke, ayi shame, bengiphuza ngempela-ke lapho. Ukushone khona ebhodleleni. Ngishone khona ngoba phela bengingakwazi ukuthi ngikhulume, bengcono ngiyiphuzele. Yo. Hayi, but asithembe ukuthi uzoluthola usizo loludingayo. Noma-ke futhi usungcono ufanele wehlise phela. I'm sure nodokotela asho ukuthi phuza iglasi. I'm sure uthe phisanyana encane. Wena ugenela ibhodlela. Uyayazi inhliziyo uma sibonile isuke isibonile. Hayibo. Yo, niyizwela-ke babukele emakhaya ukuthi uthi udokotela-ke na angeke asakwazi ukubuya lobutshwala ngoba sekufanele aphile ngabo sekuyi-part of impilo yakhe. But asingafikeli lapho ukuthi-ke nasize kube i-part of impilo yethu utshwala. Utshwala yes buphuze for the enjoyment, not for the abuse bakithi. Siyabonga kakhulu. Please uma ukuthi nakhona imfihlo yakho nayo ofisa ukuyidalula, feel free ukuthi usidrophele i-message. Please don't forget to share, like and subscribe. Ngulungisa nginithanda kakhulu. Kube nibe nosuku oluhle. Thank you. Is der Black Life TV?